Ubosibona thina lalela ngoba thina oPhongolo siphethe amaciko amaningi ngokwahlukana kwawo. Uyayizwa le ndaba? Okay, asihlale phezu kwayo producer. Lalela, sinegugu thina lapho Phongolo banokumbiza isibuko samajongokazi isithokazi soPhongolo onegama nesibongo endimeni onokucikoza ngephimbeli imtoti ekugitazeka izinhliziyo ezilimele ekujabhizitha. Ayibo sathi sabusiseka siwuPhongolo ngokuba nalo mphefumulo ngoba igalelo lakhe aliphelele emculweni kodwa uphinda abe MC khulileka kakwenzeli phansi. Empeleni nginina bengizozibuka kuyena kwazise uyisibuko samajongokazi. Ngibukele kuyena ngoba kukhulu bengingaba yike empilweni. Okungichaza ngaye akazikhukhumezi akambukeli umunye umuntu phansi. Empeleni uyamazi umunye umuntu. Konje nina umuntu noma engenza okuhle kancane nimshayele izandla nimbongise. Yazi kukhulu beningakufunda kulo muntu inqobo nje uma ningathambisa izinhliziyo ningabi nezinhliziyo ezikhaya izibozi. Nizinike isikhathi nibuka umsebenzi wakhe ayisuka. Mina ke ngiyachazeka. Ungindawo sematheni ngomsebenzi omuhle awenze lapha kuyiPhathashiya Music Festival ebambisene no-MC Zemvelo abamazi ngoZinage ehambisana noJubela Mhlophe from Phongola FM. Kazi bebengamshiya kanjani mama bafana cha. Sibusisekile siwuPhongolo ngalomphefumulo. Sengathi inkosi engasigcinela wena mankambule ngoba likhulu iqhaza olibambile kwampilo ngephimbo lakhe ayisuka. Kulethi ngempela ke manje. Bambiza isibuko samajongokazi isithokazi saPhongolo. Wayebethu intombi zabesuthu siphelele. Unogwaja omuhle ngemlenze yakhe intombi kayigcobe ke phela enyathela. Intombi enyathela ishiya imlobo ukuze nezizukulwane ezilandelayo ziyobuza ukuthi ubani wayinyathela lapho. Ebese kushiwo kahle ukuthi yaseBasuthwini ini isibuko samajongokazi. uMiss Lex of Tando nonkanini wakwabo uyiyo lentokazi eqonyiswa yinsizwe eyiphatha amavolovolo azibuza aziphendula ukuthi ingabe zimfunani ngoba leya kwabo inkana yimfuna umuntu ophatha isibhamu uyoshishamlimaza ayisuka. Akusabuza ukuthi ungubani na ngoba igalelo lakho nemisebenzi yakhe yasikhulumela. Ixoxa indaba eziyiqede wena ungakhulumanga ngoba nazi izinyoni zezulu zakufunda kuntswinini zangephimbeli imtoti ayisuka. Wena kwakumele ube ngu-MC wabantu walapha.